size la. Hey, lesi siwasho lesi. Lesi siwasho lesi sokubamba into ibambeke, especially umlingani, which is your partner. How do you use it? Khumbule kunomuthi ekuthiwa lockdown. Lesi siwasho kuthiwa lockdown, but lesa sisebenzi ngendlela yomuthi, ngalendlela lesi echazile ku lockdown nomuthi. If you remember kunomuthi ekuthiwa lockdown, lo muthi lo ya angisho umuthi akunasiwasho, usebenzela abantu abasebenzile imithi kuphela. Kuyenzeka uma umuntu isihlahla thusa sikuvumi ngokwemvelo, ngokwendalo isihlahla sikuvumi kuba luthola isiwasho. Ungathi ngoba uthanda izihlahla kodwa yabona izihlahla zikusebenzeni uqhubeke nezihlahla. Uma izihlahla zingasebenzeli, suka phela ezihlahleni uyiwashweni. Ingani yonke into bengasebenzeli phela uyayitshintsha. Angeke ukuthi ufunda ubhala ufunda kodwa ufunde ebusuku, lehlabe ufunde ebusuku ubone ukuthi uyafaila still ufunde ebusuku bese uyaqhubeka ufunde ebusuku. Tshintsha isikhathi ukufunde mina usibone. Yonke into bengasebenzeli uyayiyeka, ushisha indlela yokwenza. Kunabantu abangasebenzela emsilongo kwaZulu, kunabantu abangasebenzela imithi kodwa bayayithanda. Suka emthini ungene esiwashweni. Sosho lezi usuku lockdown. How do you use it ke lesi? Sifuna ngalendlela. Uthele ugcwala isivalo. Ufuthi uvula ngalendlela futhi uthele ugcwala isivalo. Ugeze. Maqeda ugeza ufune ilento ianda impahla yangaphansi yomlingano wakho. Mangabe umuntu wesifazana ufuna underpant yakhe, mangabe umuntu wesilisa ufune iphenti lakhe, bese emva kwaloko uthatha iphenti lakho uvuvuzele lo muthi lo. So futhi lisogezile uvuvuzele lo muthi lo uyisiwasho lesi uvuzela phezulu bese ubeka okwakhe ngaphezulu kwalempande. Sekubhekene kuhlanganiswe yini ilesiwasho ngoba okwakho ngaphansi isiwasho ngaphakathi. So ubeke elakhe ngaphezulu bese uyakugoqa kahle kokufolde kahle. Uthathe wool emnyama newool ebomvu utantele ukubophe. Ngoba uma lapha yakhuluma ukuthi wona sibani wakazibani awusayindawo uyofula hlane nami. Noma kushisa noma kubanda uyohlala unamaso ngesikhathi ukubophe. Emva kwaloko uhlangane nomlingani wakho, sexual intercourse. After that uthathe lento yakho oyibophile amandaweni ngaphansi usule ngawo noma ungasula uma unayo kodwa ungasuli kahle tala bafuneka la insele ya ubese usula kahle takade sosula ngalento kanto zeni sozibophile bese uyozibeka endaweni ethile noma uyazigubhela noma uzibeka endaweni ethile. Angeka linga kushiyena ngalanga nomhlolo umuntu wakho. Uyagcina ngisho ngokuthi umzeli nje ngihamba mina ngizokushiya. Uyadlala makazi uyadlala uyapakisha ibheki igcwala izimfi makamela hambe futhi unpack abuyiseni ibhadla kadrobheni. Ngeke kushiye unamanga ngeke usumbambile isibambelelo kodwa sabantu abangasebenzela imithi basebenzela iziwasho. So le underwear sisebenzisayo ingcolile noma ile ehlanzekile? Ufuna ingcole esebenzile ayigcokile. Abanye basenkingeni bathi umlingana wami akayifaka kandawe. Kulungile lokho. Thatha akusho akayifaki vele. Thatha ibhuku lakhe short. Inensilo efanayo nandawo ngoba akayifaka kandawe. Kuzosebenza ngokufana. Yes. All right, Khehla, I noted. Yazwakala. Siqhubeke njalo. Size la. Le impande le enisiwasho futhi le impande enisiwasho le. Lena ngicela ukuthi sebenzisa abantu obenhlanhla. Le ayeke kulwele uma ufuna ukulwa thatha le enompinda. Le ayenhlanhla. Ivule inhlebo yenhlanhla le. Leswasho lesi uyafutha ngaso, uyageza ngaso, uyaphalaza ngaso. Uma ufutha uthela kugcwala isivalo futhi ufaka imali emhlophe. Ufuthi ukhulume konke okufisa ukubona kwenzeka. Uma uqeda ukugeza le mali emhlophe leya uyayichitha hambe nalamanzi lawa ya. Uyayichitha hambe. Kubalekile uqikelele ukuthi singangeni etoilet. Singangeni etoilet nawe wachithele etoilet. Qeda ukufuthi uchithele amanzi ufaka amanye amanzi ugeze. Then usuqedile. Kuthi ekseni makusa langa lingakaphumi
uthathe futhi ngalendlela uthele entweni yakho noma ufaka 5 liter noma le 10 liter ufaka amanzi abandayo bese ufake 1 liter yebisi 1 liter yebisi fresh milk 1 liter yebisi bese uyaphalaza ngalomuthi phalaza ngalomuthi kuvula yonke inhlabo yenhlanhla la noma ngabe ufuna umsebenzi noma ngabe uyasebenza ufuna ukubamba umsebenzi yonke inhlobo yenhlanhla ikhona la yonke inhlobo yenhlanhla ufuna udonsa imali yonke inhlobo yenhlanhla uyazigeza uhlala uhlambulukile imali kuvume imali iqome ungakhoni namhlanje sasawona imali abantu abanganamali isandla sonwabo kunempando ethiwa isandla sonwabo sesakhuluma ngayo ibamba imali ibamba ukuthi umsebenzi ungapheli mangaba akafikeleli emandleni isandla sonwabo ungabe uncenga la kwamanje. So mangifutha isikhathi esingakanani nanoma i5 minutes nanoma i10 minutes akudepend nje ukuthi ngifutha isikhathi esingakanani. Mawufutha 15 minutes or exactly 15 minutes. Yes, ungasuza esifuthweni. Kunabantu abafutha bese bayasuza esifuthweni. So usumusha lempando une direction ke manje ngesenze into ukuthi uyenze sibambe ungasuza esifuthweni. Lo msuzo ophasa yamoto esifuthweni umsuzo oyitrap ofuna ukuthi uyazi njani into le umoya wendlala nomoya wempumelelo amakhosi amabili lawalwayo. So uma uzendlela empumelelo esimse lesosho lesi lenkosi yendlala ekushize inkosi enhlupheko izofuna ukuza ngamaqembu ukuthi kulwise. Ngakho ngasuka isikhathi umuntu makeze izinto ezomphumelelisa kuba khona ihimi nevunguvungu ezenzakala empilweni yakhe. Ngifacea which direction mangifutha noma kukhethekanga. Khethelekile kakhulu uma ngabe usebenzisa impande efana nale ufesa la kuhlawula ngakhona ilanga. Oh. Isikhathi sokusebenzisa noma yini noma ebusuku noma ekseni. That's a very good question. Uma uphalaza ekseni ngakahle. Uma ufutha is either ekseni or ntambama hayi emini. Thokoza. Alright khehla ngiyazwakala yilo nje kuphela ngifuna ukukwazi. Siqhubeke kanjalo njalo.